Samba ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Siyalithanda lonke. Bangani bami before ngqala show. Before I kickstart. Before ngqala show bangani bami. Aha. Ngizoqala umsebenzi. You see. Uyazi umalume uyahlanya. Uyahlanya impela. Yeah. Sokusegoli phela sithi impela. Mina I'm proud of my country. Thina Zimbabwe siyela na 1 year. Manje ushela umuntu. Akutshela ukuthi uya after 6 months. Uthi after 6 months uthavakatshela ugogo ke. Uya after 3 Hayi months. khona kolapha egoli ungaqala inamba entombini usuqonyiwe. Please goli ngiphandle. Njalo abafazi begoli lesibili. Umfazi wegoli ungathi asambe endlini. Kabusi lo muntu endlini kukufi. Usephambili nje phela. Uyaphile mina ngihlala le. Bafana begoli mawufuna true love le happiness shela umfazi weZimbabwe abafazi beZimbabwe bayahlonipha Mayeza ngene edrobheni. ukutshela a month before ukuthi baba next month ngizokuya edrobheni hayi khona le shit yegoli umuntu uhlala naye kakutsheli nihlangana edrobheni amakhiya ngaphansi kwementi Papa nesi. Siyadelela lezi zinto bomama ngalitshela ukuthi mina komana Nigeria nidla imali Hayi ukusala na. mina senisana Nigeria thola umntwana une 3 months iganda liweya 5 kg